The Gospels give us four, bhala four. The Gospels give us four different, yet not conflicting, accounts of the birth, the life, the ministry, the death, and the resurrection of Jesus Christ. They demonstrate how Jesus was the promised Messiah of the Old Testament, and they lay the foundation for the teaching of the rest of the New Testament. Lapha ngibhalile ngathi the principles, or ngathi the principles of the Old Testament built great nations and governments, but the principles of the New Testament, they build great lives. Awuniyayizwa bazalwane lento leyo, ukuthi izinto nezimiso nemigomo ekwi-Old Testament yakha ama-nations, kodwa imigomo nezimiso ekwi-New Testament yakha izimpilo zabantu. I think that is powerful, bazalwane bami. Lapha kunumber A khona okunye ngicela ukusho masishane. Kufana nasenkantolo. Enkantolo bazalwane, uma kuqulwa icala, icala liqulwa ofakazi ababonile into yenzeka or abaxoxeliwe into yenzeka. Bazalwane, kukhona i-illustration engake ngayenza kunina kudala, akazi uma sasesimqalile no-RBI. Ngathi mina, even for those of us who are teachers, uma ungathatha abantwana ubabeke ngaphandle la, ubabekela ngaphandle, bese ubaxoxela indaba. Ngake ngayenza leyo nto ngiseseklasini. I was indaba ye-skill of listening skill. Ubaxoxela isitori lapha ngaphandle, bese uyangena as a subject teacher, uhlale ngaphakathi, bangene one by one, baxoxele the same story. You will get different versions, yabo. You'll get different versions of the story. Singadlula eClydesdale, sidlule i-accident sonke njengoba sila. Masifika la sekuthiwa sixoxe ngayo, asizuxoxa indaba enjani word for word, but it doesn't mean ukuthi khona la sifike sishiyane khona akusho ukuthi i-accident ayenzekanga, akusho i-accident ayenzekanga. So njengoba sithi lana the gospel gives us four different yet not conflicting, siqonde kona ukuthi yilona lo uqhamuka kwi-angle yakhe, yilona lo uqhamuka kwi-angle yakhe. Ningakhohlwa ukuthi ngitheni kuni nizolo bazalwane, especially ngikhuluma ngencwadi kaLuke nencwadi yeZenzo, ukuthi lezo zincwadi zibhalelwa ama-Greeks nabantu abangesiwona ama-Jews. Nganitshela ukuthi ama-Greeks, i-mindset yama-Greeks, abantu aba-interrogative, abantu aba-inquisitive, abantu aba-critical, abantu abama-Greek, which is why noLuka mesebhala esizonkulunkulu is very analytical and detailed. Kuma-gospels, amavangeli womane, elikaLuke is the most detailed gospel. You can go and check them. I-audience or the target audience kaLuka ama-Greek. Wayazi ukuthi ubhalela abantu ababuza too much, yabo, abangeke bathathe nge-faith. They ask. Yibo futhi abadevelopa oma-Pythagoras theorems. Number B, the Book of Acts records the deeds of Jesus' apostles, the men Jesus sent out into the world to proclaim the gospel of salvation. It also tells us the beginning of the church, bhala B, the beginning of the church and its rapid growth in the first century AD. Incwadi yeZenzo ke bazalwane yona isitshela ngokuqala kwebandla nokukhula kwebandla lize lifinyelele kwikhulu minyaka yokuqala, the first century bazalwane. U-A ukhuluma ngama-gospels omane, u-B ukhuluma ngencwadi yeZenzo, number C ukhuluma ngencwadi zikaPawula, Pauline epistles. Pauline epistles were written by the Apostle Paul, are letters usually written to specific churches, giving official church Christian doctrine and the practice that should be followed or that we should follow, and also that we should follow that doctrine. Ngifuna ukuthi-ke bazencwadi zikaPawula zibhalelwa abazalwane abathile, ama-individuals okwabefundisi, ziphinde zabhalelwa namabandla, ziveza isimiso nesifundiso esiyiso ekumele amabandla onke enkolo yobuKristu asilandele, amabandla onke athi uJesu inkosi asilandele. Number D, the general epistles complement the Pauline epistles. Kunama-general epistles nama-Pauline epistles with additional teaching and application, especially directed at the Jews. Zikhona izincwadi ezi-general bazalwane, ezibhalelwa amabandla, esithi ama-general epistles, bese kuba khona ama-Pauline epistles la ebhalela khona abefundisi, bese kuba khona ezinye la e-addressa khona imikhuba ethile yamaJuda. Abazalwane bami, ngiselapho nje ngicela ukusho ukuthi ababhali abaningi bayakholelwa ekutheni incwadi yamaHebheru yabhalwa uPawulu. Well, banezizathu eziningi esizongena kuzona hayi namhlanje, later. Banezizathu eziningi abakholelwa ngazo ukuthi ziyajustifya ukuthi kuthiwe uPawulo wabhala incwadi yamaHebheru. Lapha kuthi-ke igama esilidwebelayo ubani? Ujuzi. Number E, the Book of Revelations prophecy or prophesies the events that will occur in the end times. Kunento lana engiyibhalile lapha encane in red. Awukho lapha in red. Oh, uzovela lapha ya. Uzovela lapha. Kodwa noma ungavela ngeke ukwazi ukufunda. Ngithela the Pauline epistles mainly written to believing Gentiles. Ngathi the general epistles mainly written to believing Jews. Ama-commentaries nama-theologians amaningi basho njalo ukuthi lezi zincwadi esithi incwadi ezibhalwe uPawula ezibizwa ukuthi ama-Pauline epistles ezazibhalelwa abezizwe abangasibo abaJuda, kanti lezi sithi ama-general epistles zazibhalelwe labo esithi babaJuda. A survey of the New Testament is a powerful and a rewarding study. The New Testament tells us of Jesus' death on the cross on our behalf and what our response should be to his death, and the New Testament focuses on giving solid Christian teaching along with the practical results that should follow that teaching. I-New Testament ke, bazalwane bami, isinika umgogodla wenkolo yobuKristu nezinto ekumele sikholelwe kuzo, njengokubethelwa kaJesu esiphambanweni, nezinto ekumele sikholwe yizo njengabantwana bakaNkulunkulu. Let's go to page, there is a chart there on page number 4. Niyayibona, bazalwane bami? Yes, basically isummary yalento bekade ngikhuluma ngayo, bazalwane. Masithi biography, sikhuluma ngombhali, bazalwane bami, amen, ukuthi ubani obhale le ncwadi, amen. Zihlukene ke khona ezomlando, historical books. Kwi-New Testament, only one book, the Book of Acts. Bese kuba khona ama-Pauline epistles, iy'ncwadi ezibhalwe uPawula ebhalela abazalwane. Class, sithe ama-Pauline epistles ahluke kanjani kuma-general epistles? Ama-Pauline epistles a-address abazalwane abangesiwona ini? AmaJuda. Kanti ama-general epistles a-address obani? Aba usuyazi ukuthi incwadi kaJames ine-strong Jewish content, yabo, okuchaza kunezinto ongase ungazi-understandi uma ngabe ufuna incwadi kaJuda, ngoba ku-addresswa abantu abayini? AbamaJuda. Nencwadi kaPeter, bazalwane bami, ningakhohlwa ukuthi uPeter wayewumpostoli obizelwe kubaJuda, uPaul wayewumpostoli obizelwe kwabe zizwe. So lezi esithi ama-general epistles, iy'ncwadi ezine-content estrong yobuJuda, amen, bathandekayo. Bese kuzoba khona a prophetic book eyodwa la ku-New Testament, okuyi-Book of Revelations. Number one, the Gospels, Matthew to John. Ispace sokuqala osibhalayo eduze kwa the Gospels, Matthew to John, Matthew to John. The Gospels were written to tell us about Christ's ministry, his doing and his teachings, with a special focus on his birth and death. Incwadi ke noma izincwadi zamavangeli kusukela kuMatthew kuya kuJohn zisitshela ngomsebenzi wenkosi yamakhosi uJesu nokuzalwa kwakhe, bazalwane bami, nomsebenzi aqala ukufundisa futhi wawenza. Nizokhumbula amafuna incwadi yaLuka, which the very first chapter, the very first verse, uthi umbhali, "Oh you Theophilus," sorry, incwadi yeZenzo, "Oh you Theophilus," yabona, uthi, "I've written to you yet another letter about all that Jesus began to do and to teach." Nikhona, abazalwane bami? So-ke amavangeli awakusiso isifundiso sikaJesu kuphela, kodwa phethe nezenzo, izinto uJesu ayezenza, amen, bazalwane bami. Note how much space is devoted to the last week of his life. Mangabe-ke nizobona mase sizi-analyze zonke izincwadi ukuthi kuningi kakhulu esikutshelwayo ngeviki lokugcina likaJesu esekulo mhlaba before esiphambanweni. They are divided into two sections, the Synoptic Gospels. Ake sithi Synoptic Gospels. Usynoptic usho same, same. Synoptic means the same. They are divided into two sections in amavangeli. One, the Synoptic Gospel, the same, okungubani? UMatthew, Mark, nobani? NoLuke, which share much of the same material. Zixoxa ngento eyodwa uMatthew, Mark, nobani, bazalwane? NoLuke. So makuqhamuka umbuzo uthi, "Mention three synoptic gospels," you know what to say. Ubani? UMatthew, uMark, nobani? NoLuke. Baxoxa indaba enjani? Efanayo. And the fourth gospel, the Gospel of John. Why are there so many gospels? Mhlambe ke ngifunde kabi lapha. Why are there so many gospels? The Old Testament law required two or three witnesses to establish a fact, and it is because each writer has a different audience in mind with different perspectives that require a unique emphasis. Kungani amavangeli emaningi kangaka memane? Nizohlangana nezinye incwadi zetheology ezizothi the gospel according to Barnabas. Yeah, there's a book at the gospel according to Barnabas, yabo. Njengoba senza u-New Testament survey, sofika nala sizokhuluma khona ngama-apocryphal books. What are the apocryphals? Nizokhumbula ukuthi ibandla laseRoma linencwadi eningi kunencwadi zethu, kunebhayibheli lethu. Lino-Tobias, lino-Maccabees, First, Second Maccabees and all those things. Sizoxoxa konke lokuthi why lezo zincwadi zingangeni kulo mqulu webhayibheli. Amen, bathandekayo. Okay, so the Old Testament required two or three witnesses to establish a fact. Umthetho kaMoses weTestament elidala uthi izwi liqiniswa ngezwi lofakazi ababili noma abanjani? Abathathu, yebo. And it is because each writer has a different audience in mind with different perspectives that require a unique emphasis. Enye into ebanga ukuthi benamavangeli amane yingoba each writer une audience ethile emqondweni wakhe, uyazi ukuthi ubhalela abantu abathile. Bazalwane bami, mangabe ngixoxa ngokufa kaJesu, ngibhalela abantu basemzimkhulu, kuzongisiza ukubaza abantu basemzimkhulu, ngiunderstande nelanguage yabo. Nomunye umuntu ozoxoxa abhale ngoJesu ebhalela abantu baseThekwini, ume bazi abantu baseThekwini, ngase kube khona izinto azozibhala mina engingazibhalanga la emzimkhulu. But lokho it doesn't discount the truthfulness of the event, ukuthi i-event yenzekile. Amen, bathandekayo. Okay, a Matthew writes as a Jew, bhala to the Jews. Matthew writes as a Jew kuleso space. Matthew writes as a Jew to the Jews. Hallelujah. Angazi mfundisi, we can bring this young man and feed you with this thing, izigcine sikhanya. Sorry about that. Izobasiza abazalwane leya into ukuthi ibe clear. Ngiyazi izobasiza. So just call that brother eze azolokhuza la. He presents Jesus as the Messiah who fulfilled the Old Testament prophecies. Nikhona, bazalwane? Ubhala njengeJuda uMateyu, ebhalela amanye amaJuda, ezama ukuprove ukuthi uJesu ngubani? UnguMesiya. Akathi amaJuda elinde bani, bazalwane? Ayilinde uMesiya. Amen, bathandekayo. So mase fika uJesu engasabakhululi embusweni wamaRoma, bamphika, bathi this can't be Christ. This can't be the Messiah, sorry. Lo siyetha siphenduke, lo khomita benhlizweni. Thina sifuna uMesiya ozosikhulula emakhamandeleni obandlululo lwamaRoma. Niyamkhumbula uJesu bemnikeza icoin. Bethi ku-right ukukhokha intela kusiza. Uthi uJesu, "Give me the coin." Bamnika uhlamvu, a coin. Uthi, "Whose inscription is in this coin?" Elikabani leli gama elibhalwe la? Lebuso obula uxolo. Bathi bukaSiza. Uthi uJesu, "Therefore give Caesar what belongs to and give God what belongs to God." Okuchaza ukuthi akukho wrong ukukhokha i-tax, bazalwane. Siphinde sikhiphe ne-tithing. Akukho wrong lo. UJesu what give Caesar what belongs to Caesar and give God what belongs to God. Babezama ukumtrick uJesu, babefuna abhikishe athi abangayikhokhi intela and all those things. Yena wathi, "Hayi, qhubekani, mnikezeni uCaesar imali yakhe." Okay, so ke uMateyu kubhalela kamaJuda ke ukuze abaconvince, abatshele ukuthi uJesu unguMesiya. Matthew uses the phrase "this was to fulfill" all the time. uMateyu wayemebhala equota izinto ezishiwo uJesu, uthi ukuze kugcwaliseke umbhalo, ukuze kugcwaliseke umbhalo, ukuze. Ngamanye amagama uMateyu is matching izinto ezishiwo uJesu nama-prophecies neziprofetho zabaJuda basendulo, ngoba is trying to convince them ukuthi lo Jesu unguMesaya. Buka nje into enayiprofetho ukuthi uzoyisho, yaprofethwa abaprofethi, nangu seyayisho. Buka kwathi uzothi, nangu sethi, kwathi uzothi, nangu sethi. Yindaba na ubhalela ama-Jews adinga i-convincing ukuthi lo Jesu is indeed the Messiah. Amen, bathandekayo. Okay, a key section for study is the Sermon on the Mount, chapter 5 kuya chapter number 7. Leyo chapter, lawo ma chapter omabili aphethe izinto eziningi kakhulu in the book of Matthew, which contains kingdom principles not only for the future but for living life here and now. Mawubheka intshumayelo yasentabeni njengoba yama chapter u5 no6 no7 ayiphethe nje impilo yangaphesheya kwethuna nempilo yasezulwini, kodwa lezo intshumayelo, lawo ma-chapter amathathu aphethe nemigomo yempilo ekumele siyisebenzise manje kulesikhathi esiphila kusona. Amen, bathandekayo. Kunjani, uyawina? Ah, angazi baba. Awuwini. Ngicabanga ukuthi mhlambe izodinga ukuthi ibe closer nyana to the wall. Awumbhekise la eduzane, uzobasiza abazalwane besengenzela bona. Kwawuthi ukudingo kakhulu, ababoni, mhlehlisi. Zoom from the computer, Bishop. Awuphinde ba. I'll zoom from laptop. Oh, nginyuse la. Yeah, ikhona ngale. Iyasiza ukubona abantu abazokuse Back. Kuzoba ngconywana. Okay, right, ngicela ke izophinde ifithize mayiya lapha. Okay, bese ngiyazuma ke. Lokho kungconywana. Yes. Akusekukhulu-ke la kumina, i-sentence evele lidabuke phakathi, sengolokhu ngihambisa kulutho, as long as nikwazi ukubona, abazalwane. Amen. Yeah. Awuthi uyehlisa kancane. Okay, now uMatthew, right? Okay, sengikushilo lokho. B, Mark, bazalwane babo, Mark write to the action minded Romans. UMark, ivangeli ngokaMarko emqondweni banobani? BanamaRoma. Mark writes to the action minded Romans. He represents Jesus Christ as a busy servant of God who demonstrates supernatural power over nature, diseases, demons, etc. This book of Mark is the shortest kumavangeli, yet most active of the Gospels. Akathi mana ke nayiqaphele lento, bazalwane. Lama notes will blow your mind. Kumavangeli womane, ivangeli likaMarko yilona enjani? Iyona encwadi encane, kodwa iyona egcwele ubani? U-action. Yabo. Iyona egcwele u-action. Yabo. Uthi lo mbhali, it's because incwadi kaMark, umbhali uMarko mebhala unamaRoma emqondweni. AmaRoma were action minded, ayefuna u-action all the time. Yabo. So mebhala nje unesithombe, unalomqondo walesizwe samaRoma in his mind. uMark, hallelujah. Amen, bathandekayo. Right, ngizongibekezelela ke, sengiyascrolla kanjena ke. UJesu la kuMark vele exosha amadimoni, ephilisa, ubusy nje kwincwadi kaMark uJesu. Yabo, noma imfishane kunazo zonke, kodwa iyona egcwele u-action. The key section for study is Jesus' warning against religionism in Mark chapter 7, bazalwane babo, okuyinto-ke ngithe very pertinent for people today, okuyinto esiyibonayo futhi engicabanga ukuthi ibalulekile ukuthi sifunde ngayo kulesikhathi samanje. Abantu banesimo sokumesaba uNkulunkulu, kodwa amandla akhe bawenze njani? Bawaphika. See, Luke writes to the Gentiles. ULuke ubhalela bezizwe. Niyabhala kumanotheni. Luke writes to the Gentiles, picturing Christ as full of compassion for absolutely everyone, especially the poor and the sinful. ULuka ubhalela abezizwe, the Gentiles. Ubhalela abezizwe, the Gentiles, eveza uJesu njengenkosi egcwele isihe, egcwele umusa, egcwele intethelelo, nefuna abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Amen. Asibingelela abazalwane abangenayo egameni lenkosi. Hayi, isitimela bese siphuma nje Park Station, sesiduma kancane. Basekhona kodwa bayishaya iy'ntafu, kusagibeleka ngoba iminyango ayikakavala. Amen, bathandekayo. Thank you, Lord. Right, so uLuka ke yena ubhalele abezizwe, ubhalela the Gentiles, ubhalela the Gentiles. Yingakho uLuka eveza kakhulu uJesu ezofela izoni. Amen. Eveza kakhulu umsebenzi uJesu awenzile kakhulu kambe esiphambanweni. This is the most ukhona, ngiyaziconfuse manje, ngithe ukuqhela kunina, abazalwane. This is the most complete gospel written entirely in chronological order. Luke also wrote the book of Acts as well. Incwadi yezenzo ibhalwe uLuka nayo bazalwane. Hallelujah. So ke njengoba sengike ngasho ukuthi uLuka unamaGreki emqondweni, uLuka unabezizwe emqondweni and uLuka indlela abhale ngayo is the most chronological. Ukulandelana kwegameko uLuka uyena okucapture kahle in his book. Amen bathandekayo. Hallelujah. Now John gives a theological portrait of Christ. UJohn ke hayi bazalwane eqeleni wayekhona ulizwe ulizwi ekuNkulunkulu ekuNkulunkulu. You know him. He does this by demonstrating through several key signs and speeches that Jesus is God. Let us say deity, the deity of Christ, the godliness of Christ. And uJesu efika ngokwenyama coming in the flesh in order to save his people from sin. uJesu, uJohn umqala uJesu ekuNkulunkulu. Amqala athi ulizwi wabayinyama. Hallelujah. Athi wambatha inyama uverse 14 wakhona. Kuverse 12 uthe bonke ababamukelayo wabapha amandla. uJohn loyo bazalwane his emphasis yakhe is the deity of Christ. Uveza ubuNkulunkulu bukaJesu. uJohn ufocuse lapho nje uveza ubuNkulunkulu bukaJesu kanti uLuka uveza uJesu kwabezizwe angithi sithe uMark yena emqondweni wakhe unamaRoma mebhala uMark sithi amaRoma were action driven baba abantu ba action and incwadi kaMark is the shortest gospel but is the most active book igcwele nje uaction wodwa sesikushilo lokho bazalwane. Let's look at ngifuna ke sibheke laphaya leli chart lisummarize lento engisho ukuthi uMatthew was written to the Jews. Amen bazalwane bami. uMatthew verse uJesu as the king of the Jews, the promised Messiah. Amen. Kubhalelwe obani? Kubhalelwe amaJuda. Amen. Hallelujah. Mhlawumbe ngithi ukunciphisa kancane nje. Thank you. Avele kungabonakali inkosi yami manginciphisa. uMarko yena uveza uJesu as a servant of God. Ake sithi servant of God. Umveza uMarko njengenceku kaNkulunkulu eveza uJesu. He presents Jesus as the servant of God. And uMarko unobani emqondweni mebhala? The Romans. Bese kuthi uLuka yena uveza uJesu as a son of man. Hallelujah. The son of man. Unobani uLuka emqondweni? UnamaGriki bazalwane bami. Bese kuzoba uJohn yena uveza uJesu as the son of God. This was written to the whole world. Amen bathandekayo. Let's go to the book of Acts, incwadi yezenzo. Ngishilo ekuqaleni ukuthi uLuka owabhala incwadi yezenzo. Luke wrote this book as a sequel to his gospel, as a continuation mawuthanda. Ngicela ke sibheke incwadi yezenzo uchapter 1 verse 1 no verse 2. Sengike ngaliquota leli verse bazalwane. Yabhalelwa ubaba uMazibuko incwadi yezenzo. Uyena uTheophilus la endlini. Amen. Hallelujah. Uyena uTheophilo la endlini. Ngicela ningifundele baBhayibheli lesiZulu izenzo chapter 1 verse 1 kuya ku verse 2. Masithi Luke wrote this book as a sequel to his gospel, as an addition to his gospel, as a continuation. Amen bathandekayo. Hallelujah. Ngoba masithi sequel iqhamuka kuleli gama sequence angithi izinto ezilandela na lapha ama notes akhe azothi as a sequel siqonda usequence. Amen. Chaza incwadi yezenzo i-addition to incwadi kabani? KaLuka. Ukhona sengivulelile kwelesiZulu. Leli ke lisekela iprojector le. Chapter 1 verse 1 to 2. Incwadi yokuqala ngayiloba Theofilu ngakho konke uJesu aqala ukwenza ngokufundisa kwaze kwaba lusuku akhushulwa ngalo esebayalile ngomoya ongcwele abapostoli ayebakhethile. Mangabe ethi incwadi yokuqala seniyazi class ukuthi usho yiphi angithi? Usho yiphi yona? The book of Luke. Yeah, well, thank you. It is a book of missionary history as it follows the spread of the gospel from Jerusalem to Rome. Its major emphasis is the brief overview of the New Testament. Bazalwane bami, le ncwadi lena incwadi yamamissionary, abantu ababephuma behambisa ivangeli, beshumayela besuka eJerusalema baze bayofika eRoma. Amen bathandekayo. Masithi it is a brief overview of the New Testament, siqonda ukuthi iTestament elisha lonke ligxile encwadini yeZenzo. Ngoba ngaphandle kwencwadi yeZenzo alikho iTestament elisha. Nikhona bazalwane bami? Alikho iTestament elisha. Mhlambe singathola nje the first four books ezikhuluma ngoJesu. But khona ngicela ukuku-eda ngiselapha. Ningakhohlwa into engisho izolo ukuthi amavangeli womane abhalwe phansi komthetho. Womane abhalwe phansi komthetho. Indaba yomusa imbulwa kahle encwadini yani? Yezenzo. Especially uma ufunda chapter 14 no chapter 15. Remember leya conference yayiseJerusalem. Yabo? Ethi uJames, ethi the brother to Jesus, ethi bazalwane masingathiwe abezizwe ijoke lahlula ngisho okhokho bethu. Iliphi lelo joke? Umthetho kaMose. UJames was a pastor ebandleni elikhulu eJerusalem. Uye lo obiza umthetho kaMoses ngejoka. Ukusoka, ukusabatha, ukwenzani, ukwenzani. Yabo? uJames ukubiza ngejoka konke lokho. Now, let's look at ngikuphi njengamanje? Okay, ngithi la overview of the New Testament continued acts of Jesus from heaven by the Holy Spirit through his church. Kuqhubeka izenzo zikaJesu le encwadini yeZenzo esesebenza ngomoya ongcwele. It provides important background for the principal writers of the epistles or letters to the churches. Iveza umgogodla nemumva, background lalokhu oPaul ababhala ngako sebebhalela amabandla, sebebhalela abefundisi. I-foundation yakho konke incwadi yani? Yezenzo. Amen bathandekayo. B, the key elements of the gospel are repeated throughout the book of Acts. Oh madoda, are repeated throughout the book of Acts in the preaching, in the preaching, in the preaching. Le migomo ebekiwe kumavangeli omane iyaphindwa encwadini yeZenzo, kodwa iphindwe isishunyayelwa. Amen bathandekayo. It is important to remember that Acts is a transitional book. Ngiyayithanda, that's why ngihighlightile laphaya. Acts is a transitional book, not a clear doctrinal presentation for believers. Ngicela ukuliphinda leli sentence bazalwane, libalulekile. It is important to remember that Acts is a transitional book, not a clear doctrinal presentation for believers. Incwadi yeZenzo bazalwane bami akuyona incwadi ongathi mawufuna idoctrine ugijima uye kuyona. Akuyona incwadi ongathi mawufuna, well, of course siyasicule silifuze lelo bandla laqala labusiswa. Siyibandla lezenzo bazalwane. Mhlawumbe masikhuluma nge-growth and all those things, but don't forget bazalwane ukuthi ibandla lezenzo liyi-transition, is a transitional book. Ngicela ukulinganisa bazalwane, incwadi yamaHebheru nayo ngiyayibiza mina nge-transitional book from i-Jewish tradition to umusa kaKristu. Yabona, incwadi eziyi-transition akulula ukwakha i-doctrine ngazo, akulula. You can't go to incwadi yeZenzo mawuthi uyokwenza i-doctrine, uyokwakha i-doctrine for a local church. You can't go to the book of Hebrews uthi uyokwakha i-doctrine for a local church. Imvamisa incwadi e-transitional incwadi esuke ibhekana nama-challenges okuqala. Incwadi mayi-transition chathi kunama-principles of a local church angakabi well established, ngoba sikwi-transition, ibandla likakazinzi. Yingakho encwadini yeZenzo ufica kunempi kuze kusungulwe amadikoni, ngoba i-transition kuhlangana abantu abangazani uma bezoqala ukubonana la ebandleni noma ukuba ndawonye, noma bazana kodwa abahlali ndawonye. I-local church izoba letha ndawonye manje because it's a book of transition, kuzoba nani? Nobudluntu dluntu. That's why the book of Hebrews is a book of conflict, nencwadi yeZenzo is a book of conflict. Ubona abapostoli bexabana bodwa, bengaboni ngasolinye. They have to sit down, baformulate imigomo ibandla elizokhonza ngayo. Amen bathandekayo. Ngamanye amagama, incwadi yeZenzo is a church in its inception stage, teething stage. Ama-challenges okuqala ekungamele i-local church ilokhu iphindaphinda lawo ma-challenges okuqala all the time. Amen, bathandekayo. Okay, number three, epistles or letters. They include the letters of Paul, the letters of Peter, the letters of John, James, and Jude. Most of these letters were written to churches, but some were written to individuals. Ngicela ke ningitshele nje ninginikeze ama-examples encwadi ezazibhalelwa ama-individuals. Eh? Eyokuqala ubani? Eyesibili ubani? Bengithi nizongiqalela kuma-pastoral epistles. Philemon. Amen. Okay. Ziningi. The epistles are where the great doctrines of the faith are explained in their greatest detail, both theological and practical. Mangabe ngifuna incwadi ene doctrine, then I must go to epistles. Yabo? I must go to both general epistles and Pauline epistles. Amen, bathandekayo. Okay, thank you. Paul's letters, Romans through Hebrews. Romans through Hebrews. Ngichazile ekuqaleni ukuthi incwadi yamaHebheru kune-debate ukuthi kungabe ubani owayibhala. Ngasho kodwa ukuthi abacwaningi abaningi bayathanda ukuyinikeza uPawulu ngenxa yezinto ey'thile abazibona kuyona. Ake sibheke incwadi yamaRoma. It is written to believers at Rome. Ibhalelwa abazalwane abakukhona abaseRoma, setting forth the need for and the plan of salvation. Mawubheka uRomans chapter 1 uzuyofika chapter 11, iveza uhlelo nehlelo likaNkulunkulu maqondana nesidingo somuntu ukuthi asindiswe. Iphinde iveza uJesu ewuNkulunkulu ehlangabezana naleso sidingo sokuthi abantu basindiswe, and the practical implications of this salvation for godly living, nokuthi uzobhekana nani mawuphila impilo yokwesaba uNkulunkulu. Amen, bathandekayo. Hallelujah. Chapter 12 contains a discussion of gifts and ends with a powerful section on how to relate to people, especially unbelievers who mistreat you. Yebo, incwadi yama chapter 12 ukhulume kakhulu ngeziphiwo zikaMoya oNgcwele nokuthi kumele siphilisane kanjani nabantu abangakholwa. Chapter 13 is a key passage for the Christians' relationship to their bala government, to their government. Mawufuna ukwazi ukuthi umzalwane kumele aziphathe kanjani makuya kubabusi nemibuso nabaholi, go to chapter 13, the book of Romans. Go to chapter 13, uzotshela ukuthi yonke imibuso ivela kuNkulunkulu. Amen, bathandekayo. Ngiselapho khona engicela ukusho engingazi noma bekade ngikusho kunina yini, bazalwane, ukuthi u2 Timothy chapter 2 methi uPaul siqala kukho konke ngiyalo ukuba ukukhuleka nokunxusa kwenzelwa abantu bonke. UFirst Timothy, uxolo, akekho. It was during isikhathi sika Nero, Emperor Nero owayebuse eRoma ngaleso sikhathi. Akekho umzalwane owahlushwa, yes, bahlushwa noPeter, kodwa akekho umzalwane owahlushwa ababusi baseRoma njengoPaul, bazalwane, bemubopha, bemenza yonke into ebuhlungu ongase uyicabange, yabona, bemenza yonke into ebuhlungu ongase uyicabange. So imagine uPaul ehlezi phansi ebhala ethi akuhlonishwa ababusi, the very same babusi abamhluphayo, yabo, the very same babusi abambopha every day. Methi ngiyala ukuthi ukukhuleka nokunxusela kwenzelwa abantu bonke, ikakhulukazi amakhosi, ubala noNero. uPaul was Nero's enemy number one. Nero hated Paul, and ngokomlando amanye ama-theologians athi uPaul was executed by inkosi uNero. Walokhu embopha in and out, embopha in and out, wagcina embulele. But look at this servant of God, uthi pray for this man, pray for this man. He's not agitating the church to go out and fight, no. Akatsheli ibandla ukuthi alithathe ikhali liyolo. Uthi pray for this man. Uthi awukho umbuso ozikhonela nje, yonke imibuso ivela kuNkulunkulu, uyabo. Uyafuna ukuthandwa umbusi na? Yenza okuhle. uPaul usho njalo, yabo. So amazing. Chapter 14 and 15 contain more vital principles on how to handle non-essential differences with other believers. Issues like what, bazalwane? Issues of Christian liberty. Uyabona ama notes athi ama non-essentials. Ma leaders, khona ngicela ukusho kunina. Khona engicela ukisho kunini. Kunezinto mawuyi-leader ekufanele uzizibe. Zifundise ukuziba. Enze njani? Zifundise ukuziba. Akuyona yonke into neproblem ezosolvwa umhlangano. Akuyona yonke into neproblem ezosolvwa yini? Labantu esibaholayo are weak. Ungathi baba uMbongwa lapha kaSteers ubona ihamente lakho limi kabuhlungu. Likufice la epulpiti ungagayelwe mphako. Yabo? Bafethu ngifundile leyo nto. Ngifundile leyo nto. Uma ufuna abantu bakhonze uNkulunkulu, ufuna abantu bakhule, kuzokubiza ukuthi ube nepatience. I-patience emangalisayo. Yabo? I-patience emangalisayo. Akuyona yonke into ezobizwela umhlangano, especially njengabantu nabantu abasha bazalwane. Abantu abasha eish akulula ukuyi-understand impilo yabo abazalwane. Sidinga uJehova nje kuphela. Konke yasho uDB Mkhize, umfundisi wase-Faith Mission eHammersdale. Kudala kusekhona osisi Carol la ebandleni, sasivamise ukuthi every week sihambela iy'kole eHammersdale, siphethe iy'speaker, sicela ukuconduct i-assembly ey'koleni yabo. Wathi ubaba uDB wathi ezona sikomunye umhlangano wabefundisi. Wathi ngiyayithanda lento oyenzayo mfana kithi. Wathi awusho zona. Ubashumayeza kanjani abantu abasha? Wathi kuba mina le genge encane iyangihlula mayisizohleka ngingazi ukuthi ihlekani yabo. Wambona uphatheke kabuhlungu uyathanda ukuministera kubona. Yabo, but he's an old man. Mina ngaleyo minyaka I'm talking ngo 20 years ago. Yabo, I was still young though not very young. Kodwa kwakulula kumina uku-interacta nabantu abasha. Bazalwane yabo. And ngiyaye ngithi kuzodwa endlini today sengiyayi-understand into eyayishiwo baba uDB kumina. Zondi ubashumayeza kanjani abantu abasha? Kwa mina ngizibona sengine problem nabantu abasha. Ngiyahluleka ukupenetrate kubona yabo. Ngihleze eduze kwabo lapha e6 yabo. Ngisho abantwana besikole ubone ukuthi ish yabo. And i-mistake oyenzayo uma umdala ukuthi ingane ebunganeni bayo mayenza ubungane uzitshela idelela wena umuntu omdala. That's why natural response kubantu abadala ukulwa most of the time. Obheka indlela odila ngayo nabantwana bakho yimpi isikhathi esiningi. I-age gap bazalwane. Yabo? I-age gap. So nala ebandleni mina ngibabona uma beyixoxela bodwa. Laba bala ebandleni ngibona hey uzodwa nje ngithi kuyena zodwa. Ake uma ungabusababhalela manje ama message yabo. Ku Facebook. Ngaye ngamkhuza kanti uqeda ukuthethisa omunye ku Facebook. Wathi hey baba khona engiqeda ukumthethisa nje. Umbona ngelinye ilanga ushutha isithombe ugqoka ukuthanda kwakhe ngelinye ilanga unje ngelinye ilanga unje ngelinye ilanga unje yabona. Ngake ngayiqala lento yokubalwisa ngabode engizolimaza izingane. Zishiya inkonzo. Angihlehle ngifuna abanye abantu abazosondela kubantu abasha. I-mistake ma-elders befundisi esingayenza yabona uma umdala uyahluleka ukuzibona ukuthi usuyageja ngoba ugeja with authority yabo. Ma usumdala uyahluleka ukuzibona ukuthi uyageja, jula kube manzi nje ukhuluma kanti ushaya eceleni. Uyazi ukuthi le genge encane bazalwane, uyazi lezingane esizalayo ngeke ngibone mina enhle le genge yamathini. Uyabona mina menge ngabona umuntu omusha owesilisa nowesifazane behamba together sengibona isona. Yindlela engashunyayezwa ngakhuliswa. Thina sizalwa abantu ade besibhonya isono bazalwane. Into engena enkonzweni yabona abantu abasha ithi yazi kwanuka isono umoya ongcwele uyakhala man. Hlambulukani yabo. Sikhuliswa abantu abanjalo bazalwane. Lezi ingane ezizalayo zi-casual. Wait until you see them ezikoleni. Bayakholwa abantwana benu bazalwane. Ukuthi abakholwa ngalendlela yenu. Babazalwane. Bengiye ngibone lapha isiTyson lapha nemlazi kunabantwana abavamise ukungimema uma bezobhala. Ingane encane o sakaye ngathatha ubaba uMaphumulo ngomunye unyaka. Saya naye khona. Simenywa ingane encane zasenkonzweni. O 16 year old. O chairperson be-SCO basemakomidini yabo. Bazi nokuthi uma ngabe kade umema umfundisi umnika u-R50 wa-petrol. Ngihlezi ngiyibonga abantu abamthathani le mali niyibuyisele esikhwameni sa-SCO. Ubohle izingane ziyakholwa. Kodwa uma uyibona ebandleni ubone kuyinganyana nje okugqoke snacks ungaze ukuthuke ukuthethise kanti usuyakudestroya. Niyangizwa bazalwane bami? So sometimes I would say to Zodwa, Zodwa, step back. Step back, yabo. Ngoba kwamina ngizithembi uzothi uyam-advise umuntu omusha kanti uyamlimaza. Akekho kulento wena oyicabangayo. Bayahagana, bayatextana, benza yonke lento kanti futhi banjani bayakholwa. Sathuswa kakhulu ngesono bazalwane. I'm sorry ukubeka kanjalo. Sathuswa kakhulu ngoSathane. Well kwasiza ngokwe generation yethu. Kodwa mhlambe le generation izosizwa yenye into, hayi le yasiza thina. Ithina si confused ngale generation. God is not confused ngale generation. Amen. Wena ke yizo ke lezi zinto ezichitha isikhathi ke. Umuntu ebefike late. 2 1 Corinthians. Bathi ngikhuluma ngokuziba. Fundani ukuziba bazalwane. Omunye umuntu umzibe umkhulekele aze akhe. Manje sikhuluma ngomunye umzalwane la emzimkhulu usinomshenge izolo yabo. Ngithi mina kuyena, hey that brother, you must be patient to deal with that man. You must be patient. Ukudrive ungene necapha lana uze emzimkhulu uhlangane naye ehleze KFC nabangani bakhe eyipholele. Sunday morning kuhleziwe emotweni. Fike lapha ne-extension 6 eholweni nidumise nidumise ushumayela ushumayela udrive back to Maritzburg ukhathele udaka kodwa ngo-7 ebusuku lungene ucingo lwalo brother uyoxoxa nawe aphela u-3 hours futhi uthole ukuthi uxoxa nje kanti usethe ukushaya kancane ngaphuza ukumthola ukuthi uyakhotha yabona. Zodwa lo muntu ungangifonela ebusuku unaye uyithatha phi airtime kanti ucupha isikhathi salama hour mahala yabo. Uyofona imilibe ekutshela iy'nkinga zakhe umdlule ekuseni he was not at church. Now he's taking all your sleeping time. How unfair can you be? And abazalwane bayayenza leyo nto yabo. Now yabo lezo zinto lezi ezinjalo mangabe uwumzalwane udinga ipatience, udinga ukubekezela, ube neso lokubheka kade. Umuntu smile, be loving. Mawu angry hamba okhala wedwa uzwangichithela isikhathi usibani bani. Ngoba mengakubona ukhuluma kanjalo umgcinile enkonzweni. Bakhona kodwa njengoba nama ministers nonke la abantu ababuye banichithela isikhathi. Mecela appointment nawe ukuthi udinwe ufe ngoba umazi enkonzweni. Yabo is coming to waste your time uyabona. Izinto ezinjalo bazalwane. Okay, sithi la 1 Corinthians deals with the church problems such as church cliques. Church cliques, 1 Corinthians, and factions, bala, factions. Uchapter 1 kuya chapter 3 wa 1 Corinthians, uPaul udila nama factions bazalwane. Ezinye zezinselelo lezi enibhekana nazo emabandleni. Uma umzalwane uSoren so engekho enkonzweni, uyazi ukuthi newele lakhe alikho enkonzweni. Ngoba usihamba naye. Sifika naye enkonzweni. Yabo. Usuyazi ukuthi bani bekhuluma kanje, showcase nosibani bani ukhuluma ngoba they are friends. Yabo. Manje chapter 1 kuya chapter 3 wa 1 Corinthians uPaul udila nama cliques nama divisions ebandleni bazalwane. Wathi kumina umfundisi uKelson Lockenberg, niyamazi bazalwane. Wathi uKelson Lockenberg, hey Zondi, you must come to Amzinto. You must come and pastor a church in Amzinto. Wathi hey, what it's an Indian church, uyikhaladi yena. Wathi leli abantu ekulipastor lapha eMzinto amaNdiya odwa yabo. What you discipline one member, all the cousins leave the church with you. Ibandla nje limbi lapho kuganga umuntu ngoba ezazi unehlobo la ebandleni. Akudelela aqale phansi aphume nawe phezulu ngoba kugcwele omzala la. Bazosayida naye mawusumdiscipline. Yabo ama cliques emabandleni izinto ezinjalo bazalwane bami yabona kube khona nabazodinwa abadlula umnini wendaba yabo ama challenges asemabandleni udila nomuntu abazi ukuthi usuka phi nalo muntu omdisciplinayo badinwe badlule umnini wani wendaba. Cliques and divisions. Yabo, cliques and divisions, izinto ezikhona lezo emabandleni ekumele ama-leaders azazi. Uyazi ukuthi makuhamba usibani bani uzodwa kubabiza ngamazinyo axegayo, athi, "Hey baba, usibani bani uyizinyo elixegayo," yazi, ngoba uyabona kwakukhonza kwakhe ngeke ukuconfirma. Ngisho ekhona enkonzweni akancibiliki, yebo, uzodwa vele athi usibani bani uyizinyo elixegayo. Chaza, angahamba noma inini kuphi khona. Yes, angahamba noma inini enkonzweni. So ke namazinyo axegayo kudilwa nawo la bazalwane. Funeka uma uhlafuna ukudla ungakulisi ngakulona, liyashesha ukwenze njani, ukuthunukala, liyashesha ukuvela ba liyaxega vele, ligcwele ama-complaints. Okay, now chapter 1 kuya chapter 3, incest and the need for church discipline. Laphaya abazali bami, mawubheka uverse number 5, uchapter 5 uxolo. Uchapter 5 ukhuluma nge-incest. Idimoni laliseKorinti, incest yila umuntu elala khona nesihlobo sakhe. Especially umuntu owumzali alale nengane. Yabona, ayizalayo, that is incest and church discipline. Uchapter 5 ukhuluma nge-church discipline, believers taking believers to court, ukubophana nisane enkantolo kuchapter 6 bazalwane. Sexual sins, izono zocansi, uchapter 6. Marriage and divorce, uchapter 7, imishado ebandleni nabadivosayo ebandleni. Christian liberty, yabona, okuyisono ngani ukwenza ukuthi, chapter 8 no chapter 10, kuwrong ngani mangenza ukuthi, yabona. Yila uPaul uthi kuvunyelwe konke kodwa kusizi konke. Uthi uPaul kunezinto engiziyekayo, hayi ngoba ziyisono, ngiziyeka ngoba nina nizoqhubeka manje ngibona ngizenza, yabo. Khona izinto ezinjalo bazalwane, yabo. And watch uPaul mekhuluma ngenyama yamadlozi, watch uPaul mekhuluma ngenyama yabafile, lezo inyama lezo, meyichaza leyo nyama, ugcine sethi, "Bazalwane, you take non issues and make them big issues." Uthi isiswe sikaNkuluNkulu, uthi ukudla kwesizwe, athi nani nesiswe sani esoku, athi uNkulunkulu uzokubhubhisa kokubili. Athi nibhizi niyalwa, nibanga izinto ezamukelwe ngokubonga, ngoba uma into ngiyamukela ngikhuleka, uthi uPaulus, "I'm sanctifying leyo nto, I'm sanctifying leyo nto mangithathe ngokubonga and I pray over it." Uthi lezi ithunzi nina nizenze ngathi ziyaphila ngoba you spend too much time niphikisana ngalezi zinto, kanti azithi shu, yabo. Uthi mina ke sengamane ngiyiyeke lento mangabe ukuthi izokhuba umfowethu, yabo. Khona abanye abathatha lelo verse as excuse ukuthi uhlezi ubaby all the time. Umuntu afike kwena athi, lithi iBhayibheli mangabe into ikhuba umzalwane wakhe, ye yena ohleze ekhutshwa izinto ezingathi ishu nje, wokhula ngomhlaka ba. Right, abuses of the Lord's Supper, bhala the Lord's Supper, uchapter 11. Siphume esidlweni senkosi, uku-abuzwa kwesidlo, uchapter 11. Abantu ke laba bazalwane bami, kwaqala i-Christian faith la bazalwane.